Mbukelo we-NNTV kunako kufikela khona le video siyabingelela. Namhlanje ke siphinde sahamba sivakashela umunye umelaphi wendabuko. Sicela ukuthi lesikhashana esincane nje sitholayo usiphe indlebe, usiphe nehlo. Namhlanje ke sihambile sinogogo la esikhona. Ngeke ke ngimchaze kakhulu. Gogo ngicela ubingelela ababukeli, ubingelela abantu babukele ivideo njengamanje. Thokozani bogogo nomkhulu, gogo Qwabe lona eshowe esanedeli kwenzeka ihlehle mayiyahlehle sukisayo landa amandla ukhathaza amanye amadoda. Yebo gogo, namhlanje bengifisa usitshele kabanzi ugogo ngabe uyinyanga, udokotela, umthandazi, ugogo usebenza ngaphansi kwawuphi umkhakha la kulapheni? Umsebenzi wami ukwelapha kwesintu, ngiphinde futhi ngibe umthandazi. Yebo. Wathwasa ugogo? Yebo, ngathwasa eMatubatuba, ekhaya eMtuba. Ngokuzalwa ngiseMtuba. Okay. Ekuthwaseni kwakho wathwasa, ngiyangizwa bathi kunemingoma, kunemindawo, kuneyithunywa, kuningi nje imikhakha ekhona la ekuthwaseni. Ngabe ugogo wathwasa kuphi umkhakha? Umkhakha engithwase bona ubungoma. Yebo. Then ke ngase ngikhuphula nesithunywa. Wakhuphula nesithunywa? Yebo, ngoba isithunywa isona esihamba phambili bese kuyalandela ubungoma. Okay gogo. Bengifisa ke namhlanje mhlawumbe sikhulume nababukeli ababukele le video njengamanje ukuthi ugogo uQwabe eshow yini abaphathele yona, yiziphi izinto mhlawumbe noma yiphi induku agabe ngayo nje la ekhaya ukusuka manje ukuthi uma ufika la ekhaya ngikwenzele lokho, hayi wana gauge. Hayi, induku ehamba phambili kwaQwabe induku yokubethela umuzi, eyokhipha isilwane ekhaya, induku yempi yabantu abahlangene ngawe, noma abantu okuyibona bona mhlawumbe benza ukuthi impumelelo yakho ingabi bikho. Ugogo la ekhaya ngabe uyakhona ukusiza abantu ngeindaba zeziphakamiso? Abantu kulezi insuku bafuna ukuphakama, bafuna ukuthuthukisa impilo zabo. Yebo, umsebenzi wokuphakamisa ngiyawenza. Umsebenzi wokuphakamisa siyabheka qala ukuthi ngabe yini edala ukuthi umsebenzi wakho ungaphakami, noma ngabe yini eyenza ukuthi ibhizinisi lakho lingaphakami, noma ngabe yini lena evimba ukuthi impumelelo yakho ibe khona. Okay. Umuthi siyabheka usho ukuthi siqale sihlole. Siyahlola kuphela, asikwazi ukusebenza singahlolanga. Okay. So ukuphakamisa hlobo luni lomuntu mhlambe oyaye umdinge for ukumphakamisa, noma hlobo luni lomuntu odinga isiphakamiso noma uyaye umnikeze isiphakamiso la ekhaya? Umuntu othi gogo sengizamile izinto eziningi, angikwazi ukuphumelela ngezaso ukuthi ngiyayithi ngiyahamba abantu kuthiwa kukhona izinto ezingivimbayo, noma khona abantu abanomona, noma khona abantu abavala umsebenzi wami. Then ke umuntu onjalo bese ngiqala ngiyamhlolela kuqala ngibheke ukuthi yini yona lena yenza ukuthi agcine umsebenzi wakhe ungaphumeleli, noma yini lena okuvalwe ngayo okwenza ukuthi umsebenzi wakhe ungabi impumelelo. Okay. Ukhulume ngokukhipha idliso, wakhuluma ngokukhipha isilwane. Ngicela sigxile kule eyedlisa. Abantu abaningi bayagula, abanye bazibahambe emhlabeni, uthola ukuthi umuntu lento akakwazanga ukusizakala kuyo. Masikhuluma ngedliso sikhuluma ngani, into engena kanjani kumuntu? Okay, idliso mkhulu, idliso ungalithola ngokuthi ebusuku kube khona isigadlo somuntu othile okugadla ngemithi ethile owenzela ukuthi egcineni kosuku kungaba ukuthi inhloso yakhe ukuthi akubulale, noma inhloso yakhe ukuthi ugule, noma inhloso yakhe ukuthi akhe into ethile ngaphakathi kuwena ukuze mhlawumbe kungabe ukuphumelela, noma akhe into eyintando kuwena. Idliso likaningi. Lihlukene kaningi idliso. Yebo njalo. Okay. Bengifisa ke sibuyela idliso mhlambe lingiphazamisa kanjani empilweni yami mina, lingaffecta kanjani ngesilungu? Okay, idliso kuyenzeka uma kuthiwa idliso elibi elikulimazayo, ngoba phela akona wonke amadliso amabi. Yebo, uma kuthiwa idliso elibi uthola ukuthi kwesinye isikhathi awusakwazi ukuphefumula kahle, khona into ekuvimbile, noma awusakwazi ukuthi uphefumule ngendlela okuyiyona yona. Leyo nto izokwenza ukuthi egcineni kosuku ukulidele ekutheni ushone.
noma kukulidele ekutheni uhlale ugula ngaso sonke isikhathi. Lelo-ke sithi libi elidinga ukukhishwa, ngoba kungenzeka ukuthi umuntu owakufakayo wayelaya noma umuntu owakufakayo wayenzela ukuthi uhambe emhlabeni. Bese kuba khona idliso elithi elingenayo kuwena lingene ngephupho. Ngalesi sikhathi lingena kuwena ngephupho ebusuku, kungaba futhi lapho isigadlo sokuthi umuntu akakhona ukuthi afinyelele kuwena, kodwa kufanele asebenzise indlela yokuthi wena ukwazi ukuthi ugule, noma wena ukwazi ukuthi mhlawumbe uvuke uhayize uma kuwukuthi uyakubiza noma wenzani, noma uma kuwukuthi ukuthumelela ngezilwane, kodwa egcineni kosuku ebesebenzisa into eyidliso. Liyapheshethwa-ke kwesinye isikhathi liyathelwa phansi lapho ozohamba khona ukuze ligcine lifinyelelile kuwena bese biza igama lakho. Yeah. Okay gogo, ake siphinde sithinte-ke indaba yesilwane. Uke wakhuluma ngokuthi umuntu kuyenzeka ahlushwe isilwane. Uma sikhuluma ngokuhlushwa isilwane sikhuluma ngani, into kanjani? Ngoba mhlawumbe uthi omunye kuyamenza kodwa akazi ukuthi isilwane. Sikubona kanjani? Okay, isilwane-ke kukhona isilwane othi uma ulele ebusuku umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane, uphuphe ulele nomuntu wesilisa, uyamazi noma awumazi. Lelo-ke elokuthi uma kuwukuthi udibana nomuntu wakho, uma kuwukuthi unomuntu wakho, lokho bese kwenza ukuthi bese kuvusa isimo seyingxabano phakathi kwenu. Leyo nto-ke idinga ukuthi ikhishwe, ngoba uma kuwukuthi utholakale ukuthi noma uzithole ukuleso simo leso